Sanibonani sizwe sakithi kuzo zonke iy'ndawo la kufinyelela khona le video. Uma ngabe uqala ukuba nathi, sicela uze ungakhohlwa ukucindezela leso subscribe button. Namhlanje sivuke ngendaba ezibuhlungu lapho kudlule khona abantu abawu-73 abalinganiselwa ku-73 ngokwesibalo esiqala ukushicilela lolu daba siphumile endaweni yaseGoli kwenye yama-building ashe ubusuku bonke. Okubika ukuthi abantu babone nje sekuvutha umlilo. Imbangela yokuthi kuze kwenzeke lesiphicongo sokuthi kudlule abantu abangaka bese kuthi kusho umlilo besingakatholakali njengoba udaba lusaqhubeka. Lokhu kwenze ukuthi abantu abaseGoli abaziy'hlobo zabo ezikule building bagijime baphuthume khona bayobheka ukuthi izihlobo zabo zona ngabe ziphephile yini. Kepha kulokhu kubalwa ney'ngane, kubalwa nabantu abehlukene njengoba isibalo kubikwa ukuthi sengathi sisazoqhubeka ngoba abey'cishamlilo khona la abathi bebengakwazi ukufinyelela khona. Konke lokhu sikwethulela kungakaphothulwa ukucishwa kwe-building, nezibalo bezingakaqinisekiswa kodwa kwezibalo bey'sakhishiwe kubalwe abawu-73 asebedlulile emhlabeni abatholiwe. Iy'ndaba ezibuhlungu-ke lezi. Mina nawe sesingahlangana ku-comment section ushere le video. Hhayi, angasazi ukuthi singathini udaba olubuhlungu kanje, sithi dudu emndenini nakuy'hlobo. Siyabonga.